Ngiyela mina ngiyekele. Sanibonani, lonibingelelayo ucelwa kwaXulu emame emhlabathini, kodwa abaningi bazi ukuthi ngwasendini ngoba ngikhulele khona. Enginiphathele khona yilokhu, oMakhathini noMaMkhize, iqembu lenu leli enginenzele lona, engicela ukuthi ningisapote kulo nabafowethu laba esisebenzisana nabo. Bafowethu, ngicela ukuthi ningikhulise, sifuna ukukhula sisebancane. Imibono yenu soyithatha eyakhayo, asithuki namuntu, inhlamba sinayo, asinampi, asinadlame namuntu. Size kahle nje nangoma sojabulisa abantu, sicela abantu bejabule. I-albhamu yoMakhathini noMaMkhize izophuma ngayi-7 kube kuLwesihlanu, okuwuyena yena muntu owenza ukuthi lo msebenzi esiwenza ube impumelelo. Ngicela ukubonga ubhuti lapha, uBusa okwakubheka iMayflower. Bafowethu, kuba kuthiwa ubengekho ngabe nathi ayikho into esiyenzileyo, kodwa ngenhlanhla nobubele bakhe uye wasinceda, uye osenzele wonke lo msebenzi. Siyacela bafowethu ukuthi lapho esingenzanga khona kahle nisikhulise, ngoba sisebancane, sisafuna ukukhuliswa, kodwa ngeke ngande kakhulu nabafowethu lapho engishiye khona sebeyoqhubeka. Sanibonani babukele emakhaya. Lo khulumayo ukhetha owakwaXulu isibongo emahlabathini emama esigodi. Kodwa ke ngikhulele eNdinde, ngase sengehlela ngapha ngezansi emama ekhaya kithi ngqo. Bafowethu, ngidlulisa isicelo sokuthi ngicela nisupporte ingane zakwethu. Sisebancane la emculweni, siyafika noma singafiki ke ngokufika ukuthi siyafika manje, kade singamagidangoma amanye amaqembu athize. Sicela nisupporte bafowethu. I-album esihloko sithi lengoma, igama leqembu woMakhathini noMaMkhize. Siyanicela nonke bafowethu, ningayi emgwaqeni, azobe etholakala ey'tolo. Ngiyabonga, ngeke ngande kakhulu. Sanibonani nonke babukele emakhaya. Lo okhulumayo uNolusizo ongowakaMkhize, ozalwa eMzimkhulu. Abaningi bamazi ngoSizozo. UNolusizo kodwa ongumama Kubheka, oshadile, oshadele kaKubheka eMpumalanga eMayflower, oshadele kuBusa wakaKubheka. Siyabonga ngakho konke asenzele kona ukuthi umsebenzi ube yimpumelelo. Bafowethu, nayi i-album seliyaphuma manje, siyacela nisisupport. Njengoba bese beshilo bafowethu, sisafika sibasha, noma singasibasha kodwa khona. Sesinakho okuncane sikwaziyo, kodwa lapho sithuthi sinamaphutha khona, nisisize nisibonise. Kwami kunzima, izinto zami zonke zingihambeli kahle. Yebo, kwami kunzima, izinto zami zonke zingihambeli kahle. Abantu abami sebekhala ngendlala, ngibe ngikhona ngidla amabele. Abantu abami sebekhala ngendlala, ngibe ngikhona ngidla amabele. Ye, abantu abami sebekhala ngendlala, ngibe ngikhona ngidla amabele. Yebo, kwami kunzima, izinto zami zonke zingihambeli kahle. Ithemba.